Igcwame elisha liduduze umndeni wesizwe kade bephila nawo. Kube ngalele phongamukele mbule emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona indawo zamaskanda ehlabahlosile nife ngesikhathi. Mbule emakhaya ke isikhathi masikanje nguthulela udaba lokuthi abantu abaningi sebeshayila ihlombe isenziso igcwame elisha ukuthi yoduduza umndeni wesizwe kade bephila nawo. Letsizwa ke bizwa ngokuthi uDiba lezinja indlule emhlabeni ngokuthi idutshule khona lapha eGoli. Igcwame elisha lihambisana nemena njalo kanye negidangoma la igcwame elisha bahambele umndeni khona lapha eDlebe. Abantu abaningi ngempela bashayila ihlombe lento bathi ihle lento lenziwe egcomishe futhi khomsuku ukuthi insizwa kade uphila nayo noma isindlulile kuhle ukuthi uyobona umndeni wayo uyokhombisa impela ukuthi lesizwa kade iphila nabantu khona le eGoli. Mbule emakhaya ke naka amavideo nezithombe ekhomisa ngokusoba ukuthi igcwame elisha belifikile kulomndeni lafike labaduduza kweSimanzonzo. Indaba ayipheli kodwa sizohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga. Bebeshilo kodlela kubona ngoba lapha nje nawo hlaba bakhaso hayi kunjalo futhi hayi impela ulindiwe nje bafika abanye abakwazi beswa ngendaba sanele besibona nathi eshuthi mina ke vele ngihlale ngikubona kuseni nje mangilo ngihlale ngikubona impela kodwa ke hayi cha futhi akunankinga ngababona lapho ngiyabonga hayi futhi sisazobona sisasonke mfowethu akubonga manje futhi akuvalelise yebo sizobona senibona intombi lapha ngiyakwenza